Ingabe yini mhlambe wena eyenza ukuthi uze ubulala usisi wakho siswa? Into edala ukuthi ngize ngimbulale ngoba mina nginomona. Wayenza izinto nje ngendlela nje engayiqondi. Ngisho ekhaya nje masithuna kuthiwa siwashe izitsha, yena nje ethi yena ngeke igraduate ngeke iziwashe izitsha. Nami ngagcina sengibona ukuthi lo ngoba nakhe siphumelele uNkulunkulu usemthathile la wambeka ebalazweni sesibuka njengabantu abangasile emakhaya. So nami ngagcina sengibhicikeka-ke nami ngagcina ngamfakela lapho ku-poison nakho bese sifike sekhala ngesisu eziphalela khona la endlini imina engangimfakela u-poison kodwa imbangela yalokho kwenze njani mntanami kwakwenze njani umona yini umona Ngibingelele babukeli bevumana ifilimu lokhuluma uvumana le kwamhlabela ingana uswanini madoda le phansi emanguzi kuthiwa ikakhuba lombiwe egcekeni kodwa ke asikho lapho siswami ngoba sinawe la namhlanje ngiyathemba khona udaba osiphathele lona ungalandisa nje umbukeli wethu esabuka njengamanje ukuthi yini namhlanje odinga ukuthi uyikhulume. Ngiyanibingelela babukeli emakhaya igama lami nguLindiwe Ngwalithuli. Ngize lapha ngizofuna usizo ngento sengiyenzile embi. Ngize la ngizofuna usizo ngoba ngabulala usisi wami after graduation. Manje angisalala ebusuku nokumbona usisi wami ngiyambona ebusuku njalo mangilele manje ngifuna ukumsusa kumina. Okusho ukuthi uyakupokela. Uyangipokela ngihlale ngimbone egqoke gown angisalali ngisho ngihleli nje nabantu sengilungu ngihlale ngithuke ngimbone. Manje imake sisi wami masihleli kanje kungenzeka ukuthi umbone mhlambe vele kanje. Ngiyambona abantu engisengihleli nabo base bengamboni usuke ebonwa yimini eza kumina direct ekhaya ethola izandla ekhaya efuna ukubuza ukuthi kwenzakalani ngize ngimbulale nje. Ingabe yini mhlambe wena eyenza ukuthi uze ubulala usisi wakho siswa? Into edala ukuthi ngize ngimbulale ngoba mina nginomona. Wayenza izinto nje ngendlela nje engayiqondi. Ngisho ekhaya nje masithuna kuthiwa siwashe izitsha, yena nje ethi yena ngeke igraduate ngeke iziwashe izitsha. Nami ngagcina sengibona ukuthi lo ngoba nakhe siphumelele uNkulunkulu usemthathile la wambeka ebalazweni sesibuka njengabantu abangasile emakhaya. So nami ngagcina sengibhicikeka-ke nami ngagcina sengithatha isinqumo engasenza. Hayi wena mhlambe sekuyisikhathi esingakanani umbulalile usisi wakho? Since last year kwenzeka. Okay, kushuthi last year nini mhlawumbe? Last year ngabo March. Imake. Wenza kanjani ukuze umbulala usisi wakho? Yini mhlambe le owayenza? Mhlambe bomndeni abasolanga ukuthi wena owambulala? Hayi abomndeni abasolanga. Mina nganginokuthi wayethanda into edliwe mina athanda ukuthi ayidle. Hayi ngamfakela i-Retex etiyeni. Yangasebenza. Wagula wayibhonqa phansi ngaphinda futhi sahamba bese igruvela-ke sahamba semagruvini ngaphatha mina ipoison ngamfakela i-brutal futhi lesa siphuza. Hayi wena manje kwenzakalani lapho mhlambe washonela la nani khona noma mhlambe kwenzakalani? Akashonelanga la sesikhona ngoba waqala lapho ibhonqa phansi esibuhlungu esiswini kuyashisa esiswini ngagcina nasesibona-ke nami sengibona ukuthi lento engimfakele yona iyasebenza. Sabuya seze ekhaya mesifike ekhaya wayibhonqa phansi ukhona noma wagcina seshonele lapho. Manje ngalesikhathi usumbuka umuntu wakini uyakhala wena ayikho mhlawumbe into ethi awu kodwa Nkosi yami ingane yakithi? Ngangenakho ukuyisola ngesikhathi ade ngiyenzile leya nto ngoba nami ngangizwe ubuhlungu lokuthi lo muntu lo impilo asiyikhetheli yena ngoba nakho uNkulunkulu wamthatha la ambeka khona wambeka emalazweni usebona ukuthi thina siyayikhethela le mpilo esiyiphilayo. Yena esenokusibukela phansi thina sesiyinto engalutho nje kuyena. Kodwa ngale ndlela ewenzeka ngangingayisoli ngangisho ngithi zibambe ngakho impela ngoba wena ubungamazi umuntu. Hayi wena ngabe mhlambe nizalwa umama oyedwa ubaba oyedwa? Zalo baba oyedwa mina ngiyamlama. Nomama futhi uyedwa? Yebo. Ubena ngaka iminyaka? Ubena 27. Sisi wami ngabe yini mhlambe le imenza echomeka ngaka befundelani lapha la befunda khona befunda kuphi? Ubefunde eUnisi benza teaching. Okay.
Manje nje mina ngize ngithathe lesi sinqumo lesi ngoba yena benokuchoma njena masibukela iTV ethi nina nihleli nje la ekhaya nemiquba nenze lutho thina siyafunda-ke thina. Hayi wena. Manje nami ngagcina senginomona-ke. Ngathatha ubenokuthi abhale ama-assignment uma ezobhala ama-assignment aqala efunde ngathatha i-assignment yakhe ayibhale ngezandla ngayisa kugobela wangakithi. Ngafika kugobela wangakithi wasi angiyibophe ngentambo ebovu. Ngihambe ngoyiphose emfuleni ohambayo. Enkathi ihamba imuka le assignment yakhe nengqondo mayeza yakobhala izohamba ngeke aze abone lutho uzoba blank nje. So nawe indlela le kade uthi uyamlaya ngayo ngoba nani uyanilimaza ngokuthi nani lutho. Nami yona ndlela le bengithi ngizama ukumbhudluza phambi kobuso wami manje ubesesiphazamisa. Ubengeke ngangiphathi kahle. Manje abazali mhlambe abazali benu baphi bona nihlala nabo ekhaya? Ubaba washona, umama ubesakhona emhlabeni. Akufikanga mhlawumbe ukuthi hayi ngalento senzo lesi uhlukumeza uma wakho, umzali wakho. Akufikanga ngoba nami ngangidiniwe ukwenza izinto ucasukile isinqumo sithatha manje. Awucabanga ukuthi kusasa kuzokwenzakalani. Kodwa manje nginokuyisola ngoba manje angilali ebusuku ubuthongo nje angisabazi. Enye into engayenza wahamba yena waya esikoleni. Ngasala mina ngathatha i-laptop yakhe la ehlala khona ngayisa kugobela. Masifika kugobela ngamtshela sonke isitori vele ugobele wesazi. Wayigcoba ugobela ngenye into eyamafutha. Wathi angisuke nayo ungaqalazi imuva. Ngifike ngiyibeke la ehlala khona. Wafika wasebuya esikoleni wafika wathi hawu indaba i-laptop yami icobezela kanje. Ngathi mina kade ngithulela yona nje sisi wami ngisho ngokusmile. Hey bo. Siswami ingabe mhlambe bese kuyisikhathi singakanani usiswene echoma yonke leminyaka before I graduate benichomela noma mhlambe uchome sezoqeda uqale nje uchoma esezo graduate esebona ukuthi mina manje sengiya kampumelele nina nihleli la ekhaya niyadla ukunalokho niyazala nje kuphela konke lokho bekungicindezela mina ngoba la umuntu ozele kakhulu yimina nengane engaki wena nengane ezu2 yena kanayo ingane hayi cha kanayo yena ingane thina sazi ukuthi ekhaya kanayo ingane singazi-ke ubethi mephunyelwe imali nje ya NSFAS mefuna ukusipha imali ayithatha imali ayijijile phansi athi imini inkosi la mina umuntu onemali mina ngizozwa ngami la endlini konke lokho mina bengangiphathi kahle ngoba indaba mekuthi unothando lokusipha imali angasiphi kahle nje imali esandleni indaba asijijile phansi engathi sizi nje athi umama bengaboni yonke lento omenze besuke kuphi umama ubenganaki ngoba nayo beyisebenzela yonke into eyenzekala akayazi bungakaze mhlambe ke uzama ukuthi umbikele nikhulume naye ngamtshela umama ngathi mina mama into eyenziwa usisi angiyithandi ngoba thina sesibukela nje impilo asiyikhetheli sesibukela njengabantu nje abangenalo lutho bengenakusasa wathi umama uyanigqugquzela ukuthi fundani nani ngathi mina khona ugqugquzela kanje kunokusihlukumeza phakathi lokho akwenzayo hayi bo manje leyo yonke nje lento ade yenza mina bengangiphathi kahle ingakho ngize ngathatha isinqumo sokuthi nje kumele ngimgudluze eduze kwami mhlawumbe nami izinto zohamba kahle niba ungaki yini sibathathu enye into kumama mangithi ngiyamtshela athi phela ngithi uyanigqugquzela phela yena ufundile hawu nina yini njalo mehlezi nje nidlalise nina nithathe serious izinto ayishoyo ngithi phela mina mama akungiphathi kahle lokho yonke nje into ade yenzeka umama mevuka ekseni ubevusa thina kuqala ekamereni lethu ethi la ndini anibothi ngcoleni laleleni kodwa yena bengavushi belala kuze kube yiyo leyo ndaba azayivela isikhathi asithandayo konke lokho siyakubuka thina ukuthi hayi angathi ahambi kahle la ekhaya ngabe mhlambe ngoba ngikuthi uthi unengane ezothu mhlambe umkhonyana noma indoda yakhe isekhona sakhona empilweni yami yena usisi kwenzakala naye azajole noma ajola kodwa asimbambi phela thina ngoba thina siyingane ekeni ifoni yakhe futhi asithinti kodwa mebizwa abafana lapha egethini uyahamba umama angamnqabeli kodwa thina masibizwa amantombazana abangani bethu lapha egethini thiwa singahambi ngoba sesiyofela hayi wena kodwa mina ngiyayibuza ukuthi yini engayifeva singine engane ezu2 futhi zomuntu oyedwa umuntu wami ukhona empilweni yami kodwa ngisasithola isikhathi sokuthi ngibe naye ngoba la ekhaya ngihlezi ngiyisigqila sokuthi kumele ngikline kumele ngiphele kukhona abantu akumele belale thina lo siklinile nje yonke into ade ngangiphathi kahle leyo ngoba umama ubekhombisa ukuthi akakwazi ukwenza kahle izinto zakhe uthatha ama-favor
imindeni eminingi yoniwe khona lokuthi kunama-favor awathathayo thina besibukeka njengabantu abangasile ngisho emakhaya. Sengile ukugobela wami ngoba ngibe ngifuna nje zonke izinto zakhe zihlibhiziseke nje kungabi khona nje into emlungelayo futhi bengifuna ukuthi akhulelwe naye athole ingane ngoba nami bese ngibuka njengomuntu odelelekile la ekhaya ngoba ngisele kakhulu. Yena ehamba ubesenza izinto nje ngendlela esingayiqondi ehamba ezayibuyele nje ebusuku. Enye into-ke nje wena bhuti ungavuma nje umzali wekhaya ubona ingane yakhe yenza izinto ezirong ihambe izibuya ngo-12 ebusuku uyivulele kodwa futhi ungayiblame ungaliboni iphutha layo eliyenzayo. Hayi kunzima. Abanye abazali ave bekwazi ukutreat ingane ngendlela engafani ngoba ingane emayonile ikhombisa ukuthi inephutha layo. Usisi wami ubenza izinto nje bengingabonakali ukuthi unephutha. Yonke into nje bekubonakala ukuthi nje yonke into nje ihamba kahle. Kodwa thina manje sahamba nesabuya ekuthiwa sesibuye emadodeni ingakho amadoda nje ngoba siyawathanda ashiya nezingane. Kodwa nibehamba azabuye ngo-12 ebusuku umama amvulele angamthethisi futhi nasekuseni angamthethisi. Umvulelapho umvulela umnyango. Ahambe usisi wami asingqongqozele ewindini singavuli thina sesikhathele. Ahambe ongqongqozele umama ewindini umama athi hey uyahlupha nawe amvulele ahambe ongena engibeni zakho umama naye angene ekamereni yakhe ekuseni ngamthethisa. Eish babukeli ezinye izinto zincane izinto eziqhatha abantu ezihlukanisa imindeni. Siswama ngisho kodwa ukuthi nami ngoba ngiyakuvuna yabo ngalesi senzo but babukeli everything eyenzakalayo emndenini ngathi singatreat abantu umndeni ama-members of family ngokufana yabona singagcina sesibahlukanisa kuba noqhekeko ngoba inzondo la iqala khona. Manje yisiphi esinye isenzo nje sakuphatha kabuhlungu kakhulu kuzo zonke lezi zenzo zenziwa usisi wakho? Enye yezinto kade yenzeka mina nalo sisi wami lo besibuye sipheke naye siyapheka naye hayi nami ngagcina kwahamba ngagcina sengibona ukuthi la kudlalwa ngathi la kukhona enye intombazane engapheki ibuye nje wona ilalela ibisela abadala ichofela ifoni. Hayi wena hayi ngahamba ngayibuka le nto mina ngathi hayi sengikhathele njengoba lo sisi ukuthi asingabe sisapheka sobona nathi sodla la kudliwa khona wonke umuntu ngoba thina ibhode basingalisa ngeziko alibeko hayi sihlalele nathi ngalolo suku lolo apheke umama. Ima-ke sisho ngalesikhathi umama epheka uphi usisi lo omunye lo ofundayo? Ukhona ulele ngale kamereni ucofa ifoni. Thina kumele losipheka mina sipheka ngakhetha ukuthi nathi ngalolo suku lolo singaphekile. Waze wasukuma yena umama wapheka waqeda ukupheka umama waphaka wahlala phansi wadla waphuma lo ekamereni wahamba uphaka wadla. Hayi ngabona ngathi silambile ngisukuma ngihamba ngophakela nalo sisi wami lehlela naye ngaphakela. Hayi mama ngibuka kabathi nje wangibuka ngingehlela u-X ngambuza ngathi mina umama yini indaba ungibuye kabi ngoba lakho ukupheke wena wathi iyo nto eniyaziyo mina nihlezi ninalabele phansi anipheki kodwa sengize ngasukuma mina ngimdala ngapheka. Ngambuza mina ngathi yini indaba mama engapheki lo ngoba thina silokhu nje thina siyapheka yini indaba yena engapheki wathi phela yena uyafunda uhlezi yena-ke ney'ncwadi zakhe kushongeni ukuthi mina ningafundi. Iyo yonke le nto eyangiphatha kabi lo ngathi ngisathule nje ngiyithulele ngihlele phansi ngiyithulele ngicabanga yonke le nto eyenzayo kuleli khaya. Wangibuza umama wathi yini udinelwe mina njengoba usushintsha ubuso. Ngathi mina cha mama ngidiniwe. Wathi ngiyakubona phela njengoba usushintsha ubuso lokuthi ungidinelwe bekumele ngakhuluma yini iqiniso. Ngathi ngisanjalo wangishiya ngepama. Ngabuza wathi mama ngishayelani wathi usuyaphendula kambe usuwumfazi sisabafazi abawu-2. Ngathi ngisanjalo wangiphinda ngenye. Ngaxaya ukuthi kahle kahle ngonile yini mangipha ukudla ngidle noma ngibuza ukuthi indaba lo munye engapheki. Bese ngishayile-ke umama ngepama. Angabe ngasukuma lapho sengicasukile ukuthi kahle kahle la angiyiboni into engishayelwa yona. Angabe ngisayibuka ngisho i-TV ngahamba ngaye ekamereni ngafike ngalala ngagibela embhedeni ngalala. Ngacabanga ukuthi yini kahle kahle engizoyenza ukuze nami ngihlale ngikhululeka kuleli khaya. Kahle kahle ngacabanga sengicabangile kanti the following week bazograduate kuzocelebrate nje. Ngabona ukuthi shuthi yona ndlela le ngizomthola ngayo ukuthi njengoba nje ngizocelebrate vele wonke amathuba amaningi ukuthi inhloso zami lezi engiyifisayo zizofeza. Ima-ke sisingibuza ukuthi kwakuzoba ne-celebration mhlawumbe ngabe kwakuyiphathi noma mhlawumbe nje naye zenzela into encane nahlala ekhaya. Kwaba yiphathi kwa-celebrate nje impela ukuthi hawu kwaze wawasebenza ekhaya nje. Kwaqedwa nje ukushisa inyama
kahle kwadliwa kwachazwa kwanomsindo nje kwayiphathi nje impela indumezulu iphathi sabona ukuthi okay ngaphela la ekhaya kuyashesha futhi nokulala sina sikathanda ukulala savele sabona ukuthi saplani ukuthi siye eGroovini ngabona kahle ukuthi lavele ake ithuba ngaphathi uPoison ngafaka ekhukhwini sahamba saya eGroovini masifika eGroovini walahla wahamba wayochama ngathola ithuba ngawufaka esiphuzweni sakhe wabuya waphuza ngaqhubeka saphuza ngangilo ngibona ngaye nje sehleli lapha phansi eselo ebambisisa sina saqhubeka sayiphuzela wathi ngesikade wasukuma wathi ucela sigoduke ekhaya ngoba manje izinhlungu zimbambile esiswini sabuya sezikhaya masifika ekhaya wakhala kakhulu ebuza umama uSikahlahle udlele umama ngasho ngathi mina besiphuzela utshwala nje mhlawumbe inyama le kade yosiwe ngamphathanga kahle la ekhaya wakhala lapho ke ilapho khona afika waphalela khona ima ngalesikhathi ehamba ye-toilet wasala wedwa wena noma mhlawumbe akekho umuntu onaziyo wanibona wenza kanjani ukuze abantu bangakubona ngasala nabo nje obhuti esasiphuza nabo vele abanginakile abazi ukuthi ngifaka nda wonke umuntu lapha eGroovini usengakunakile usukuzenza into ethandayo abanginakanga futhi abazi bengibone mina ngazenza into yami kodwa kunga ngaphenduka ngayiphuzela wabuya yena waqonda khona wafatha isiphuzo sakho wasiphuza kahle usephuza uPoison sagoduka sayekhaya masifika ekhaya ekhala ngeenhlungu esiswini ethi kubuhlungu kakhulu umama emkhelela amanzi emphuzisa amanzi ethi kubuhlungu kakhulu kuyashisa esiswini ilapho khona ngaphuma khona umphefumulo Mokucabanga umama akazi ukuvela kuzonde ukuthi wabulale ingane yakhe umfowenu vele lokho ngi-expectile ngoba ngamsubuhlungu kakhulu kodwa naye ukuba umzali oqotho ongathathanga amafeva ngabe yonke lento ayenzakalanga mina ngoba ngangiphushelwa uyena umama naye usisi wami ukuthi benza izinto ezirong engangiphathi kahle ngoba ukuba wasithatha izingane zakhe sonke ngoba phela akuphunyelelela kanye ingane mawuyizalile ayifani futhi angazibi nengqondo efanayo yena umama efuna ukuthi sibe sifane nalo graduation kanti thina asifani naye babukeli mbukeli wethu weVumani Film lolu daba lubhlungu kakhulu ngempela lisifundisa okuningi masayidi wonke so ngiyacabanga ukuthi manje sizobe isikhathi sokuthi sifonele umama umazise ntombi ukuthi njengoba ingane yakhe yashona ngusisi wakho wafakelwa uwena uPoison yebo so kumele kulindele ukuthi umama nje i-possibility eningi yokuthi mhlambe kukhula angakwenza noma ngakudinelwa noma ekudisown yangithi nisahlala nonke namanje ekhaya lo yebo South Africa Ningizimu Afrika mzansi wonke nakuphi la nisibukele khona kunzima ngempela kuyanyukela siswami singamoshi isikhathi ngiyacabanga ukuthi manje sekuyisikhathi sokuthi simfonele uma wakho umazisi ukuthi kahle usisi wakho washona kanjani Nkosi yami lo mhlaba uyaphenduka sami ngizocela nje ungifakele inamba la simfonele mntakama awucabanga ukuthi angakuduba angazi ngizolindela noma yini yonke indlela idlula la yonke indlela Yebo sawubona. Uyaphila mama? Aphila kunjani? Siyaphila mama. Yebo. Yebo, ukhuluma noVumani la kwiVumani Film. Ngabe umama mhlawumbe angimphazamisa akekho busy ngani? Ngikho busy nganto. Oh, siswami la nginentombazane yakho nje ngiyacabanga ukuthi uthanda ukubopha igodi lights in skin uyabona? Shaya ngamade uyabona? Yeah. So ithi yakuthanda kakhulu but ikhona into efuna nje ukutshela yona uyabona? Ngitshela kwiVumani Film. Kunjalo nje ungathuki mama so lento akuyona into elight njengokuthi mama ngibulala inkomishi uyabona into enzima Angizoke ngizwe Nkosi yami amnesifone mntana mamela sisi Sawubona ma Yangani njani Ngiyaphila njani Wenze njani afaka amadoda manje wakilandela wena wenze njani Mama ngila kwiVumani Films Kwenziwani lapho
Mama uyakhumbula ukuthi usisi wami kade eshonile ukuthi kwenzakalani? Ngiyakhumbula iwangibuyisela lezo zinhlungu, ngiyakhumbula mntanami. Mama ngifuna ukukutshela kodwa ngifuna uqale ngixolise. Xoliswani manje? Mama kukho konke engizokusho kuwena ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyaxolisa ngempela futhi ngicela ukuthi ngixolele. Usumithi-ke futhi lengiwe, usumithi. Cha mama. Cha mama ungasheshi uphuthumele lapha kunjalo. Khuluma ngizwe. Mama usisi wami wabulawa yimina. Angizwanga. Usisi wami wabulawa yimina. Sengiphinde ukugcina nje ngathi khona la umuka khona nje angikuzwa ngakhulumela kepha ngathi awuphinde. Mama usisi wami wabulawa yimina. Ngobani mntanami, ngobani? Ngokwenziswa yini nje lokho? Kwathi ngiyakhumbula lelanga kune-celebration yakhe ukuthi ade yogqoka ijazi. Ngalelo langa uyakhumbula ade siye eGroovini. Ngamfakela lapho ku-poison. Nakho bese sifike esekhala ngesisu eziphalela khona la endlini. Imina engangimfakela u-poison. Kodwa imbangela yalokho kwenze njani mntanami? Kwakwenze njani? Umona yini? Umona wonke loyo? Imbangela wenza ukuthi sengaze ubulala igazi lakho. Imbangela yalokho mama uwena. Uzongisiza-ke wesisi-ke. Njengoba uthi imbangela imina uzongisiza-ke mntanami. Njengamanje uhambe uye ekhaya uqimthela yakho yonke ngoba ngila emsebenzini ngifuna uma ngiphuma ngifica usekho ekhaya noma uyahamba manje uyidlikele emaphoyiseni angihlami nanombulala. Ungabona indodakazi yami wazi kahle ukuthi yiyo yokuqala yokugcina efundile iyona ezovusa leli khaya. Manje silala sidla amanzi yonke le nto uthembele ngizala wazikuzala nje wazukuzala ngiyamfuna umntanami. Ngeke mama ngize ngikwazi ukuqoqela yonke into lapho uyahamba noma uyinikele emaphoyiseni angihlani nombulala. Ngeke ngize ngikwazi mama. Ngithi ngeke ngize ngikwazi ukugoduka, ngeke ngize ngikwazi ukugoduka. Uzobuya lapho siyilungise lento. Ingakho ngithi ayikho into ezolungiswa la. Wangibulala umntanami uyena obeyithemba lami lokugcina. Le ntombazane ibifundile yinayo yonke into bengithembele ukuthi iyona umuntu ozovusa leli khaya. Njengamanje wena uyazala. Yena mhlampe ngabe sekukhulu sekwenzile ekhaya. Ngicela ungisize mntanami, usize umphefumulo. Kodwa mama ngize ngenze kanje ingoba wena ubuthatha amasayidi uthanda yena overthina. Ungcono kwafa wena kunokuthi ubulala umntanami. Ungcono kwafa nokuthi ubulala umntanami. Lwana wokuqala wokugcina uyithemba lami. Wena uyazi ukuthi ngeke ukulungise lokhu njengamanje. Ngicela ukuthi ungisize, usize umphefumulo wami, uqoqe yonke impahla yakho lapho uhamba angihlali nombulala. Ngoba nami ngeke ngikwazi ukufikisa ejele njengamanje uhlukumezwa abantu apha ejele. Ngicela ukuthi ungisize, uqoqe yonke into ngoba ngazi kangingafiki ngani wena manje. Mama, ngize ngenze kanje uwena imbangela lokho ngoba wena mama ubusibuyisa njengabantu abangelutho la ekhaya. Yonke le nto yenzile ukuyixolela kuleli kuwena. Sixolele wena, mawuhlapha khona into ekhava, isixolele wena, mina angihlangene. Mawuzongibuyisa indodakazi yami yonke into ingalunga. Mama ngizombuyisa kanjani ngoba ngambulala? Bye. Uyangehlula Lindi, ungehlule, uyazala. Imfundo lutho. Ngabe wena nje wonke lo kuba wenza yonke ngale ndlela ngabe akukho nkinga. Njengamanje wena ubulala ungenxa umhobholo phela lokhu wenza. Ngiyaxolisa mama. Ayikho into engixolela yona, into engixolela yona ukuthi umthwalo lapho mina ngihlale nombulalo wangibulalela umntanami wokuqala kokugcina ongangithembele kuye. Yonke labantu ababi ngimthanda ngendlela efanayo. Hayi kodwa phela nawe mama ubungenakho ubuzalo obuqotho. Wona mama ubuthatha amasayidi ubukhombisa ukuthi unefavor yakhe. Mina ngoba nakho sengaba nengane ezuthula ekhaya bese ngibuya njengenhlekisa. Lawo masayidi uzongisiza, uzongishiyela abazukulu bami ubone ukuthi wena uyaphi. Ngoba wena umbulala okugcina phela uzosibulala endlini. Lalo nomzukulu nabazukulu. Angazi-ke mama ngoba mina angiyindawo uzobuya lapho siyilungise lento. Ngila kwivumane uzobuya siyilungise leyo yinto. Sacela ungivalele ifoni njengamanje. Ungivalele ifoni ubatshela ovumani bakho ngathi kanjani. Ubatshela ukuthi manizongibizela umntanami yonke into izoba right njengamanje. Ngifuna umntanami njengamanje. Siyabonga papa yini. We mama. Hello. Yebo. Hayi we mama ngiyamxolisela nje nami kakhulu. Ngiyafisa ayikho into engizoyizwa mntanami ayikho. Lo muntu ungehlule.
ukumitha into ayaziyo imfundo lutho nomhobholo. Sasikuphi isidingo sokuthi enze lento mntanami sasikuphi? Hayi kuzolunga mama, ngikufisela konke okuhle ngathi ngingabuyisana nomndeni wakho. Awuyikho into ezolunga ukuthi ma ebuyisa umntanami nje kuphelile. Siyakuzwa mama, ube right. Siyabonga. Yo. Siswami umama uphatheke kabuhlungu yabona ngoba esekhala kanje and akukho mnandi yabona. Kodwa ngiyathemba ukuthi ngoNkulunkulu nje kuzolunga. Yabona. Konke kunodlula nje kulesi simo. Ngiyacabanga ukuthi ngoba kusasebuhlungu yabona. Yebo. Nginifisela nje konke okuhle my sister. Soqhubeka sikusize la udinga khona usizo yabona, singakushiyi nje ehlanu usale wedwa. Kodwa kubalulekile ukuthi ungayibulala ngithi. Yebo. Into iyadlula yabona. Yebo. uNkulunkulu bathanda bonke abantu bakhe. Nawe uyokuthethelela ngesono sakho. Asike isona esincane, asike esikhulu. Uyabona? Yebo. Kuzolunga. Yebo. Siyabonga babukeli konke okuhle emakhaya. Siyathemba sikhona isifundeni sifundile. Amen.